bese ngizongena kule ndaba ka Max Makhanya. Max Makhanya neSilo. Max Makhanya. Imina ukingibhaka manje lokhulumayo. Max lapho ukhona ngibonile nami kumavideo ukuthi uthatha ibhanoyi. Ngikubonile futhi ungena kwindiza Max. Yabo kodwa ukuthi ubuyapi nendiza angeke ngaqeda ukuchaza. Kodwa ngikubonile eOR Tambo ngakubona futhi ungena ebhanoyini. Ngithi kodwa ngathi kulamazwi angaphandle lawo yekuona. Ngithi ke Max utshela mina ukungibhaka manje. Ngithi awukwazi mfana ukubasa umlilo bese uyawubalekela uya emazwe langaphandle ngebhanoyi. Buya mfana ubizwa mina ukungibhaka manje. Ngiyakubiza. Ngikunika only 2 days ukuthi ufike kumina. Namhlanje umsombuluko ngikunika uLosibili noLosithathu. Before kusha u12 ngoLosithathu ngifuna lapho uye khona ube sewukumina. Ngifuna sizoxoxa kabanzi ngale ndaba le ethinta impi esemva kwakho ehlohlwe umhlongo ukuthi ayibe semva kwakho. Isilo bandla ngabe ngisiqambela amanga asikakaze sisho lutho Nkosi yami Isilo uMisizulu. Umuntu osahlohla impi la uyi1 uSipho Mhlongo. Umuntu osenze kwaba nesiphithiphithi ezweni uSipho Mhlongo naye ezama ishine uSipho Mhlongo. Ngithi Max akho Sipho Mhlongo ozokuthinta mawuza kumina ngenkosi emhlabeni ngindodana umuntu ngimboneza ngimbona iplan. Buya ndoda ngifuna ukukubona ungakapheli 2 days ubizwa yimina ke manje lapho ukhona Max Makhanya. Ukuba insizwa lapho ukhona cha uyiyona insizwa ungezwe abantu bethi kodwa mawuyinsizwa ke le engibotha uyiyona uzongizwa mina. Sewubizwa uKing Bhaka kakaze ngiyikhuluma into engekho mina. Plana ke ndoda uma kuukuthi la kukhona kunama expenses ama flight niqhumane nehovisi lami lizosotha wonke ama expenses. Into ebalekile Max ukuthi ufike kumina. Ihovisi lami lizosotha wonke ama expenses. Inamba engene ehovisi ithi 0798130260. Mase ufonele ehovisi bese ucela engena kumina direct number ithi 064 ibisi yaqhubeka ingena kumina direct leyo. Eyase office leyo. Ioffice ma ukuthi mhlawumbe use USA noma use UK noma use Cape Town noma use Mpumalanga noma uphi bazokukhokhela wonke ama expenses bese uzofika kumina Max Makhanya. Kodwa into engifuna ube neshow ayikho inyoni ezokuthinta mawuza kumina. Ngabe kade sathintwa ba. Khohlwa kodwa ayikho nezokuthinta mawuza kumina. Ayikho. Into emnandi khona ngisha amabutho angafuni futhi ngawe ahlakaniphile. Kodwa iza kumina baba. Khonto engifuna siyixoxe mawusofikile kwasho wena wathi uyongihlonipha abangikhuluma ngithi ngihlonipheke ngiyakubiza. Imina kuphela osakubizile futhi akekho omunye ongakubiza mase uyaya lapho. Ngiyokwazi inkani yakho phela uwona umdlalo. Tshela imina ke manje. Futhi kusasa bese kuba uLosithathu. Ukuthi ke ungeza nakusasa nginankinga makuthi kuzokwazi ukushesha ngoba ngiyazi le live wami uyayibuka. Nakusasa ungaqhamuka kodwa ungapheli 2 days ungafikile. Show mina ke manje.